Sanibonani, umqeqeshi wensizwe lo. Ubhutsu kanje ngebhuzu matshili qemane. Ayikho into engijabulisa njengokubona izinsizwa zibuya ne-feedback. Zingitshela ukuthi hayi umqeqeshi wangisiza lapha ya. Buka manje. Abanye baze bangisendela ama-screenshot ku-WhatsApp. Ngisho ngithi hayi uyabona ke abanye abantu uthi mawukhuluma bekuzwe, yabo, bese beyenza. Abanye uyakhuluma bengakuzwa. Ayikho inkinga ngoba ngiyazi phela mina ukuthi akusibo bonke abantu emhlabeni abayokuthanda ngoba usiyona imali. That's why nawe ngihlezi ngitshela ngithi uyabona maningi amantombazane ongathandana nawo noma engathi agcwele ngawo, but hayi wonke khona nje ozothi uyasondela kuona kube ngathi yawanukela. It's a fact, akusiwona wonke umuntu oyothandana naye noma ogcwele ngawe, angisho njalo, yabo. So kumele uunderstand kwesinye isikhathi uyazama ukuzibika kumuntu akuthatha kubhekisele. You must understand and akufanele uphoxeke esimini esikanjalo because awusiyona imali. Ngeke bakuthande bonke abantu. South Africa ina more than 50 million wabantu. So if mina njengomqeqeshi wakho ngizocabanga ukuthi bonke labo bantu kufanele bangithande, no, ngirong ukucabanga into kanjalo. Because even if mhlambe umqeqeshi kumele athanda abantu abawu 10,000 kulo more than 58 million wabantu, it's fine. Lo 10,000 wabantu abazwayo umqeqeshi, as long as beyobona umphumela kubona bejabula othandweni, ayikho inkinga. Lo achaza ukuthi fanele ngiyeke ngoba the majority of the population ayikuzwa, and then laba abanye angathi minority bayakuzwa. Iyasizakala leyo minority. It doesn't mean kumele uyeke because abanye abakuzwa, bakhona abakuzwayo, yabo. So siza labo abakwaziyo ukuthi besizakale, ongasizakala akasizakale because awusiyona imali, ngeke baze bakuthande bonke abantu. So nawe mhla usushela intombazane iphoxa, understand ukuthi ke awusiyona imali, akuyona yonke intombazane izogcwala ngawo. So kunensizwe engibhalelile la, umfowethu ucommentile kwenye yamavideo ami, umfowethu ulihlelile usuku nentombazane, walihlela usuku nentombazane kahle. But ekuhleleni kwakho usuku nentombazane wenze njani? Uvumele intombazane ukuthi imlengise esihlahleni. So ukwenze njani ukulengiswa intombazane esihlahleni? Ake sizwe umfowethu uthi ubhale wathini. Uthi umfowethu ke, Buntu mfowethu, owami simise i-date yokuthi sibonane. So yena uthe uzongazisa ukuthi ngize ngizomlanda ngasiphi isikhathi. So ngamafuphi nje umfowethu ulihlelile usuku. Good, njengoba ngihlezi ngi-encourage ukuthi hlela usuku nentombazane nikwazi ukuthi nibonane. Ziyenzeka izinto uma uhlangene nomuntu. Njengoba ngihlezi ngisho, ziyenzeka izinto. But if uzostaka efonini wenzise okwethi into elididekile elingazi lutho ngothando, then uzoba nenkinga ngoba ezinye insizwa ziyawazi umsebenzi. Siyazi ukuthi ifoni zisebenzisa njengethuluzi zokuthi kubonwane, not ukuthi kuhlangane nje efonini. Spend isikhathi esiningi efonini, umosha isikhathi sakho, umosha imali yakho, yabo, isidingo singekho. So wenze kahle mfowethu wahlela usuku nentombazane. But the problem la uyivumelile yamlengisa esihlahleni. So it's pointless ukuthi uhlele usuku nomuntu but ningavumelani ngesikhathi. But ake ngiqhubeke. Uthi umfowethu ke, owami simise i-date yokuthi sibonane. So yena uthe uzongazisa ukuthi ngize ngizomlanda ngasiphi isikhathi. Kodwa ngibona sekushone ilanga. U-online akasho lutho. Angazi ngimyeke or ngenze kanjani. Ngilinde. So ubhale kanjalo umfowethu. So ngiyamncoma umfowethu ngithini ke? Kwenze kahle walihlela usuku. Kubalekile ukuhlela usuku nentombazane. But the problem is akazange bavumelane ngesikhathi ukuthi sihlangane. So mangenza isibonelo, uma uthi uhlela usuku nentombazane, okay, sohlangana ngolesihlanu, sohlangana ngomgqibelo, sohlangana ngolesithathu, ayikho inkinga. Okay, balekile ukuthi uhlele usuku naye umuntu ukuthi okay, njengoba sihlelele usuku isikhathi sizohlangana ngasiphi isikhathi. If uthi nizohlela ngothi ngolesihlanu but nangasihlela isikhathi, then it's a problem because wena ngeke uhlale phela ulinde yena ukuthi hayi uzongazisa ukuthi ngasiphi isikhathi. Usuyashaya kulesihlanu uhleli wena. Awazi noma uzokwazisa ngo10 noma ngo11 noma ngo12 noma ngo1, uyabo. Egcineni kosuku liyaphela usuku awenzanga lutho. Ubhizi ulindene nalo muntu. Ngamanye amazwi wenze iphutha ngokuthi umvumele akulengise esihlahleni. Wenze kahle walihlela usuku, good, but njengoba isikhathi ongahlelanga wenze njani? Uvumelile wakulengisa esihlahleni ngoba u10 yena u10 la
uthe uzongazisa ukuthi ngize ngizomlanda ngasiphi isikhathi. So wena ubhizi uhlelike manje ulinde yena. Izinto ekufanele uzenze ngalolu suku awusazenzi. So next time if umuntu etshela hayi okay singahlangana ngolesihlanu bese uthwana ngasikhathini mhlawumbe isiphi isikhathi obona uhlangane ngazo hayi ngizokwazisa ungamvumeli umsheke kanjani. Noma utshela hayi inkinga ungacheka mhlawumbe ukuthi uzoba busy ngaziphi ikhathi. Bese mhlawumbe angitshela ukuthi ke sizokwazi ukuthi sibonane ngasiphi isikhathi because nami ngiyadinga ukuthi ngikulungiselele and nginezinto ekufanele ngizenze osukwini. So ngokwenza njalo uyakhombisa ukuthi uyinsizwa ezaziyo, uyinsizwa ezithembayo. Yabo uma uyinsizwa ezihlezi incengile, uvumela yonke into intombazane igende uba nenkinga. So hlela nesikhathi nomuntu ukuthi sibonana ngasiphi isikhathi. Ukhombisa ukuthi uyazi into oyenzayo. Yabona mangabe uyinsizwa evuma ukugenda intombazane, kuba nzima ukuthi uhlangane nayo intombazane. Because when uthini lana okwamanje uthini uthi online but akasho lutho. Mhlambe yena uzokwenza njani? Mhlambe yena uzokutshela ngo8 ebusuku. Yabona ukuthi uhleli usuku lakho seliphelile uhleli ulindile yena ukuthi akwazise. Yabo. So next time ungayivumeli into kanjalo, ungavumeli intombazane enjani ikulengise esihlahleni. So if ever uthiwa ubhekene nesimo esikanje, into efanele uyenze is simple. If ubhekene nesimo esikanje uhleli usuku nomuntu wangahleli isikhathi. Okay, vele ukhohlwe ngale date into engekho into efile. Yenza izinto ekufanele uzenze ngalelo suku but ungamthinti untombazane. Angithi yana uthe uzokwazisa ukuthi uzomlanda ngasiphi isikhathi. Wena emqondweni wakho ukhipha ukuthi uzohlangana naye vele uhlulekile ukuhlela isikhathi naye. Yabo? Enze kufanele ukwenze ngosuku ukhohlwe yani. Ufuna ubone yena ukuthi uzobuyela ni wena. Angithi utheni wena uthe uzokwazisa ukuthi uzomlanda ngasiphi isikhathi. Okay, ufuna ubona into uzokwenza lokho but wena khohlwa nje because uhlulekile ukwenza into efanele ukuhlela usuku isikhathi ukuthi ngasikhathi sini. Yabo? So khohlwa mawuthi kuyenzeka useyabuyela kuwena mhlambe late ngabo 4 noma ngasiphi isikhathi, mhlambe ungabe usumtshela ukuthi hayi ususuke wabambeka somewhere because isikhathi beningahlehlelanga but ungathanda ukuthi ke nibonane mhlambe upropose olunye usuku and then upropose isikhathi. Uma uyinsizwa ezaziyo, insizwa ezithembayo, kubalula ukuthi uhlangane nentombazane because uyazihlela izinto zakho. So ne project, intombazane ifana ne project. Wena uma ngabe uhlangene nentombazane isithatha njenge project manager, wena project manager. So if wena uhlela ama meeting nabantu, kubalekile ukuthi uyazi ukuthi sihlangana ngalesikhathi ngalolu suku ngasiphi isikhathi. Uma sihlangene ngalelo suku ngasiphi isikhathi sizokhuluma ngani. You know lezo zinto as a project manager. So nawe lelo thando ozama ukulakha nentombazane isithatha njenge project manager. Ukhombisa ukuba strategic, ukhombisa ukuyisebenzisa ingqondo, uhlele izinto zakho kahle, uyihlele. Kubalula ke mawuyinsizwe ezaziyo ukuthi ke uhlangane nentombazane but uma nje wenzisa okumfana noma kwe-teenage elisadidekile lingazilutho, well intombazane izolokhu iphose emoyeni. Mhlambe nje futhi le ntombazane izange izibuyele kuwena. Yabo? And enye into ekumele uyazi, if umuntu ethatha responsibility ethi ngizokwazisa, kumele understand lokho ukuthi kuchaza ukuthini and then ukwamukela. If umuntu ethe ngizokwazisa, it doesn't mean wena ukuthi uzokala isikhathi mase ubona ukuthi hayi nake ngathi akangazisi bese uyamfonela. Hawu yini wathi uyama no. Angithi yanithe uzokwazisa. If kuthiwa liyaphela usuku engakwazisi it's fine but yena ubethe uzokwazisa uyithathe responsibility. If umuntu ehlonipha uzokwazisa njengokusho kwakhe. If umuntu engahloniphi ngeke azakwazisa. Ngeke wagcina amazwi akhe because akahloniphi. So kubalekile ukuthi ukwazi nalokho. Next time mfowethu ungavumeli intombazane ikulengise esihlahleni. Hlela usuku, uhlele nesikhathi sokuhlangana esikhathini because ngeke wena uspend lonke usuku ulindile ukuthi ngazi uzobuyela nini kuwena. Yabo? Hlela nesikhathi ukuthi sizobonana ngasikhathini because lolo suku lolo ngeke uthethe uzohlangana naye kuphela. Khona ezinye izinto ekufanele uzenze. So iba strategic, yiba i-project manager kulolo thando zama ukuhlanganisa nentombazane. Kubalekile ukuthi ube driver, kubalekile ukuthi ube leader. If ungasayena udriver ukhethe uba passenger, well uzoba nenkinga ngoba intombazane izokwenza njani, izohlala yona phambili, izofuna ukudrive. Lo muntu akwazi ukudrive. So mangabe sehleli phambili esedrive, acabanga umuntu akwazi ukudrive esedrive segcoba noma yini understand ukuphose wini. So it's your responsibility
njengensizwa ukuthi uhlele isikhathi uhlele usuku kanye nesikhathi ukuze izinto zakho zizokuhambela kahle. Lentombazane iyakuhlonipha uma ngabe ikubona ukuthi hayi lo uyazazi and futhi akawuthatha ushit akavumeli ngimgende ngimenze noma yini yabo. So ngiyathemba ngizwa ke next time hlela usuku nesikhathi ukuze izinto zakho zokwazi ukuthi uziplane kahle. Sharp.